again straight from my inbox to you guysini nakhuluma ngqondo ndaba spoke nangomunye naye same story but si different nyana. Ugeli uthi ke yena wayesebenza waitress kwenye ama restaurants. So yazi ama restaurants ama shift akhona kuphunywa ngekhatheli ezi-odd nje, kuphunywa ngo-11 ebusuku. So she had this one shift wayephuma ngo-11 ebusuku. Uthi ugeli mephuma ngo-11 emeke kusho transport ngasekho, so you have to go somewhere uyo hike khona. Uthi ngithi ngisamile kuvele kume nje i-Ford Ranger, I think i-Ford Ranger red mangaphosi singasho njalo. Uthi ke ngivele ngigijime ngibona ukuthi imela mina i-Ford Ranger ngihambe ngiyogibela. Uthi ngene ngemuva athi nje ubhuti hayibo sisi angiyena wasini angilona i-bodyguard lakho or something but nje jokingly. Uthi hayi mase wozohlala phambili. Uthi ugeli ngize phambili ubabani ubhuti isiqubu yasazi isiqubu. Uthi hayi ngithi khuli sambeke nobhuti. Uthi mangabe sihamba nobhuti vedane silentuzeke. Uthi sihambe uthi umuhle ubhuti unuka kamnandi ubhuti uright. Uthi kodwa akayena ungathi angisazi usho lama languages ala eSouth Africa but lawa anjengosuthu umtswana kanjalo ukhuluma lawo uma la ngithi yamuza ukuthi ukhuluma isiZulu but isiZulu sakhe asikho that clear. So uthi ke ugeli lentuzeke sihambe ke nobhuti. Uthi mesihamba nobhuti muhle ubhuti yabo but ku quiet nje asikhulumi yabo. Uthi hayi sambe ke uthi hayi angisathi ubhuti azongibeka ngasekhaya. Okay fine. Uthi kodwa nje nginalokho usuwazwa muhle ubhuti. Uthi hayi angishiye ngasekhaya ke mhlawumbe ngabo 12 labo sebefike ngakubo amshiye ngakubo ahamba ubhuti. Uthi the next day futhi shift yami ngo-12 futhi. Uthi nangi futhi same brother. Uthi mengibona ubhuti ayibo ngisa ngibuze mina ayibo kanti useyangimaka yini. Athi no nami ngine restaurant engionayo so ikhathi zokuvala ziyafana vele nawe uyazi. Uthi ngiunderstand ke. Uthi hayi ubhuti ke antshena igama lakhe nesibongo sakhe sixoxe nje. Uthi hayibo ngibosela ubhuti yangichaza ke manje. Uthi ngibe nehope ukuthi hayibo ubhuti uzocela inamba. Uthi kukayicela ubhuti inamba angayicela inamba. Uthi okay fine angehlise futhi nangasekhaya yabo kulokhu ke nje kukhona i-chit chat encane akufani nayizolo. Hayi okay fine. Uthi ngixoxela sangitshena igama le restaurant yakhe. Okay cool. Uthi that day afika ubhuti ufike engigibeza ubhuti ugqoke ingubo engathi zamaSulumane. Uthi mangabe ngigibeza ubhuti abongingena emotweni ngingamnaki sengimjwayele nami nje sengiqala ukuba open nobhuti. Uthi hayi mengamnaki uthi hayibo mengithi ngiyambuka unegazi la esiphongeni phuma igazi. Uthi ngithi mina hawe ma mfethu uphuma igazi esiphongweni. Uthi avedane ibhuti athuka agqume imoto iziphaphalazi iphume emgaqweni. Uthi hayibo ngithuka ukuthi awuyini enganga phela ngabe uthi mase yalisusa kanje elithi yabo lo muntu ozolithi igazi elithi kanje mesethe hene ngiyabonga yazi inkinga nje lapha e-restaurant kube nenkinga namhlanje bekulwa ama client so kwamele ngilamule kusho ukuthi ngilimalile bengabonanga ukuthi ngilimalile. Uthi singayiboni futhi into wrong lapho ngithi hayi okay cool. Uthi alisuleke igazi lakhe. Uthi ayihambe futhi ubhuti ongishiya. Uthi ngilinde lapha mhlawumbe uzocela inamba ubhuti lutho ubhuti akacela inamba akashela akenzi lutho. Uthi ngisho ukuthi hayi cha shame lo bhuti wrong because phela ulentuzile akakhulumi lutho nje yabo. Hayi uthi sihambe ke isikhathi ugeli mesihamba isikhathi ke uthi ngihambe ke iyaphela shift yami njalo this day usuku lami lokugcina sengizoqala ngene emini the following day. Uthi hayi ngimtshele nalokho ngenza phela ukuthi esho uthi hayi uthi ngithatha inamba yakho khona mophume emini ngizokubona. Uthi lutho ubhuti angasho uthi angishiye. Uthi lapho lapho sengiqala ukumthanda. Uthi inhliziyo yami ivele icwile mafuthi lo mfana kanti unjani akasafuni nenamba akasasho lutho. Uthi ngibaseleke. Uthi ngivedane ngifike endlini ke ngihlale kube right okay. The next shift engiqalaza ngambona ubhuti. Uthi ngize ngene ku Google ngithi uthi ngichecke ilentuzana because anginayo inamba. Uthi ngichecke i-restaurant yakhe yabo mhlawumbe ngizoyithola inamba yakhe or something yabo because uyi-owner. Uthi hayi ngichecke mangichecka nje vele kuthi i-restaurant yavalwa 2 years ago. Uthi hayibo ngibe nokuthi hayibo uthi manje le Google uthi ngithi hayi mhlawumbe i-update wanga mhlawumbe yavalwa yaphinde yavulwa yabo. Uthi nje anginakho nje ukuthi khona i-red flag nani. Okay fine. Uthi hayi idlule uthi yabo nje sengizama ukumstock ngimcingo kuma Facebook kuma social media wonke uthi angimthola ubhuti. Uthi yo I was super stressed. Uthi hayi ngilentuze ngivedane ishaya night yami. Uthi first night angaqhamuki ubhuti. Uthi hayi second night ngibona naye imoto yami. Uthi nami sengiyazi angisabiza sesimiqhamuka nje ngibe ngigijima ngiyongena emotweni yami. Uthi hayibo masifika futhi ubhuti usanalelo gazi futhi uphuma igazi.
uthi hayi ngithi mina kanti yini uthasha athi hayi kusayilelana uthi nje ihambelisi kanje yabo uthatha hayi kusayileli gazi leliyana ngazi indaba lento ayipheli uthi hayi uthi futhi nginganayithi mina awuncise uthi hayi sixoxe-ke nobhuti-ke sigcine sesivibe-ke nobhuti-ke this night uthi-ke mese sehene kusasa ucela ukuzongivakashela endlini yami uthi ugeli ngithi awukhula uthi the next night behambe eyolala endlini yakhe ubhuti uthi mesifika endlini yami efika ubhuti ugesi uyakhanya ba uthi vedane sithi hayi ngeke ngicela ucima ugesi uthi hayibonga ngithi mina yini uthi ngcono khanyisa ikhandlela angizwani nogesi manje ngiqeda ukufaka ama-lens amasha manje uyangilimaza ugesi emehlweni angakayenzi i-contact nogesi nje uyangilimaza uthi ngi-understand futhi uthi hayi ngikhanyisa ugesi sihlale nomuntu wami kube mnandi sidla amenzela ukudla uthi sihlale nje kube mnandi uthi hayi size senze umdavazo-ke uthi hayi uthi nomdavazo wakhona nje u-right but u-off futhi uthi ngathi nje lihambe emoyeni uthi hayi ngixake ukuthi I-understand but-ke we move uthi hayi uthi ekuseni ngilindele ukuthi nje ngizovuka nge-morning glory uthi make singavuka ekuseni hayibo brother mine akabonwa uthi hayibo ngixake ukuthi awusehambile njalo uthi ngishiyele inothi ukuthi sorry baby bekumele ngiphuthume ngiyovula i-restaurant uthi ingiphathe kabi but ngibe nokuthi yaphela duty calls ayikho into azoyenza ubhuti uthi okay fine uthi hayi kudlula isikhashana futhi athi ubhuti amengena imini futhi akamboni ubhuti akafoni ubhuti akaze icela inamba till today uthi hayi fine uthi-ke ngilentuzeke ngithi okay fine bhuti athi-ke this time around ngifuna ukuthi wena uzovakashela mina uthi ngithi okay soqala endlini yami ngiyogeza kancane ngilungiselele and then siyahamba-ke uthi nangempela adlule endlini-ke as usual ubhuti amkhanyiselile ntuzane ikhandlela cause akazwani nelentuzane so okay fine uthi sihambe-ke siye emzini kabhuti uthi lapho ku-close by but ngibe nokuthi kwenziwa into le ndawo ngoba ingasekhaya ngingayazi uthi it's like 10 minutes away from kubo uthi ngibuza ukuthi le ndawo ngiyindaba ngiyiqale nqa kodwa ngibe ngiyazi le ndawo kungasekhaya phela ngoba iseduzane kumele ngabe ngiyakwazi la uthi kodwa futhi nginganaki uthi hayi masifika kwakhe umuzi omkhulu uthi umuzi unoguqa sithandaze o-round yonke nje lezi manga uthi upendwe ngo-bright color nje abaningi uthi ngithi mina wakwazi kwakuhle emzini wakho uthi thena ngiyabonga ubona-ke umuzi wami lona uthi bese uthi mungena phakathi yonke into i-black and white uthi hayi nalapho futhi ku-cute u-black and white wakhona nje muhle uthi singene-ke kukhanyiswa amakhandlela-ke nakhona a-black and white akukhanyiswa olentuzane ogesi so okay ngikhulu uthi angenzela ukudla ngidle uthi ukudla khona kuthesta kumnandi kodwa futhi kubi ku-off nje uthi khona lama-red flags ayekhona but angiwaboni angiwanakile uthi hayi ngizwe ukuthi ukudla kumnandi uthi kuzowena mhlawumbe ngikutshesile ngangidla but kwakumnandi but ku-off futhi kutestiswa kotshani futhi uthi nje kuningi uthi hayi sihlale-ke nobhuti uthi sisahlele kanjalo ubhuti avela aguqe phansi ngedolo akhiphe iring yotshani athi hene will you marry me uthi ugeli nami ngitshela ukuthi hawu he's just being funny nje silly nje yabo ngivumele phezulu ngithi mina hayi okay no problem I will marry you uthi hayi mesethi kubhuti okay ke so from today onwards usuwumfazi wami uthi futhi ngijabule nalapho hleke kube ijoke nje ukuthi sengumfazi wakhe hayi uthi-ke the next day uthi mese-ke eyangihambisa-ke ekuseni ngovivi ingakakhanyi uthi angihambisa uthi mengihambisa mese ngiyamtshela ukuthi hayibo yazi ngomgqibelo ngiye esontweni so ngeke ngikwazi ukukubona at night because sinesiguqo kozikusi uthi athi nami no amshubela athi no awuyi lapho uthi ngithi mina hayibo uchaza ukuthini muthi angilapho ethena phela usu-committed kimina usushade nami usuzongilalela njengomyeni wakho so uma ngithi awuyi lapho ngithi awuyi lapho and the reason ngithi esembuze nayibo ukade unankinga nesonto athi the reason ngithi awuyi lapho is because wena usumuntu wami kumele uqale esontweni lami qala before uye kulelo sonto lakho uthi ngithi mina okay but nje nginga-understand uthi ngithi nje uyanyalo mina kodwa esontweni la ngiyakhona cause nje vele Saturday angisebenzi and ngibona kade ngisemsebenzini kuphela uthi hayi akanyanya athi nje futhi ungayenzi mistake yokuthi uye ungangitshinanga ngoba uzongibona kahle ukuthi ngifana noba usayibo ngixaka ukuthi lo mfana kanti futhi aggressive kanjena uthi kodwa futhi nginganakho cause ngiyamthanda uthi he was very cute uthi muhle mfana siyaphela isikhathi uphathu ngiya-uploada manje niye kulokhu ningithethisa manje ngenza wona emva kwale video uyangena manje lalela-ke uthi ugeli ngiyitshene nje mina enhlizweni yami ukuthi uyadakwa lo esontweni ila engiyakhona
uthi hayi ugeli ngilungiselele ngempela Saturday uthi ngiyahamba uthi ngihambe ngesontweni. I think isonto yale sonto yomoya ke, I'm not sure whether izayona yini, kodwa ile sonto leli kuprofetha kulona. Uthi nje ngithi ngiyangena nje esontweni bevukwe imoya abantu bengishaye bengithathe kuthiwe nje angangena esontweni ngiphume ngiyogezwa phandle. Uthi nje ngikhulekelwe phandle ngikhulekelwe ngithelwe ngamanzi. Uthi hayibo ngiqala sikwenzakalani? Uthi hayi ngithelwe ngamanzi kuthiwe ngiyagezwa ngihlaliswe ngaphandle isikhashana. Uthi hayi later on ke kuthiwa ngingeniswe ngaphakathi ke. Mangeniswa ngaphakathi ke uthi mase eyangitshena ke lo baba uprofethayo ukuthi wena wenze isivumelwane nomoya omubi. Wena uyikhomithe kumoya omubi waze washada nawo. Uthi ibuye lapha ingqondo mase kuthiwa waze washada nawo ukuthi ayi umuntu engishade naye phela lo. Ethi wena uyikhomithe kumuntu orongi waze washada naye umoya, hayi umuntu kumoya orongi waze washada nawo. So njengamanje lo moya ukuwena kumele sikukhulekele kanzima kabuhlungu ukuze uphume lo moya kuwe. Uhamba nomoya obumnyama, uhamba nomoya omubi, uhamba nomoya Sathane. Ha, isitobazane ngixaka ukuthi hawe maJesu. Uthi vele ihlale yonke ifilimu sekubuya wonke lama red flags kade ngiwabona. Uthi lapho sengize ngalala nomoya omubi. Uthi hayi bengikhulekele besizokusiza. Uthi bengithandazele yabo bezame ukungisiza ke. Uthi hayi ngihambe. Uthi nje senginalokho ukuthi Nkosi yami angisafuni nokumbona, ungisize ngaphinde ngimbone ubhuti shathiwa ngena i-night ngishathiwa ngena i-day, angifisi ukumbona empilweni yami because sengiyazi ukuthi umoya omubi lo. Uthi kodwa mase kubuya konke ingqondo yasho wena vele nje from the word go wathandana nespoke wena. Hayi uthi ugeli ngilentuzeke ngihambe. Uthi ngingena i-night ngingamboni ubhuti, ngingena i-day vele bengamboni ke nge-day. Uthi ngingamboni lo bhuti. Uthi hayibo sihambe isikhathi ubhuti nje angisamboni angisamazi. Uthi hayi kuthi lapha sekuphela isonto kade ekhulekelwe. Uthi ngilale ebusuku uthi ngisi nje phusheni nangu bhuti. Uthi meqhamuke ngithethisa ethi nje wena uyaphapha, inkinga yakho ukuthi uyaphapha and nje ubobonga abakini. Yes, athi ubobonga abaningi ngithi saqamsesisela ukuthi awuyanga ngani esontweni, uyelene esontweni ngoba ngitshela ungayikeli isonto lakho ngoba bazokufaka umkhubo omubi. Buka manje usebeyimoshile yonke lento. Mase subobonga abakini ngoba nje wena kahle ethi wena kahle ubusungu wami futhi ubusungu wami forever. Uthi nje ngavele ngaphaphama ngathuka. Uthi nje ngamgcina lapho angiphindanga ngambona ubhuti akuphindanga kwenzeka lutho. Ayimsamphuphi ngisho ebusuku. Uthi nje akwenzeki nje lutho at all.